Angithathe leli thuba ke ngibingelele ibandla lika Jesu lonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu bafowethu ukusipha lo mzuzu kuyintokozo kakhulu kuthina ukuthi sibe nokuhlangana kwethu ngalolu hlobo. uNkulunkulu ke bafowethu usemsebenzini ngendlela emangalisayo. Sinama programs ke athile esiwaqalile esizogijima nawo kulonyaka. But before that ngicela ukubonga uNkulunkulu ngani ukuthi nje ube yisubscriber yale channel. That's why namhlanje sila ukuthi you are watching those videos. That's why sila ukuthi you are watching those advert poppinayo lapho ikhona ukucontribute kakhulu emsebenzini esiwenzela inkosi. Siyabonga bafowethu egameni lika Jesu. Kuseneyindawo eziningi ke ezisasihlalele ezisazuzihamba kulonyaka. Ngiyakhumbula ngonyaka ophelile I did mention that we'll also visit different universities. The mandate it is still the same. Nothing has changed. The mandate is still the same. Bazalwane bami, uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu. Sisenyangeni ke yomthandazo. Abantu abaningi ngiyazi ukuthi lenyanga inyanga yokuzila ukudla. Inyanga yokuzila izinto eziningi ezihlukahlukene. uNkulunkulu bafowethu usemsebenzini ngendlela emangalisayo. Uma ngichecka nje I did a small survey ngichecka nje people that we have touched through this platform. Countless of numbers. So ngalokho sinakho nokuzibonga. Sibonga amandla kaJesu kakhulu. uJesu siyambonga bafowethu makaqame emsebenzini yonke siyenzayo. Makuqame yena kuzona zonke izinto esizenzayo. Imandate nje iyodwa ukuphakamisa iflegi lasezulwini bafowethu indlela eliphakeme ngayo sidumisa uJesu kakhulu. Inyanga ke yomthandazo lena amabandla amaningi from all different denominations kuziliwe kuyathandazwa. Imagine the whole country is praying lizila ukudla. Bafowethu uma sicheck izinto ezenzeka la ngaphandle ziyathusa kakhulu. Ezinye zazo uyabona ukuthi even ugovernment ayikho into angayenza. Uma uchecka uyabona mawuthi umuntu oyawucheck nezinto zo social media igazi lichitheka kulezi insuku kwenye from December kuze kube imanje liningi ngendlela emangalisayo. Kodwa uNkulunkulu bafowethu iqinisa ukuthi ugovernment ezinye zezinto kukhona la afike ubone ukuthi ufinyelele kwi-level la khona naye ingasekho into angayenza. It is where uvuka ibandla lika Jesu elikholele emthandazweni lithandaze ngazo zonke izimo ezikanje because amanye lama programs okanye amanye lama problems lawa esiwafaceayo as a country ayikho ngisho ibudget enganela ukudila nalama programs nalama problems. I don't know why I keep on saying programs, but ayikho ngisho ibudget engadila okanye enganela ukudila nalama problems. That is why as a church of Jesus Christ, bazalwane bami, as a church of Jesus Christ, it is whereby ke as ibandla lika Jesu umzimba kaJesu wonke ubona and capitalizes kulawo ma situations akanjalo kuthandazwe bafowethu kuthandazwe bafowethu egameni lika Jesu
uKristu ngeke ngathandaza nabanye abazalwane kwenziwa i-chain prayer in the month of December. Kwenziwa i-chain prayer kunabazalwane babethandaza from 6 ekseni kuze kuyoshaya u6 ntambama. Kuqala abanye ngo6 kungena abanye ngo7 njalo njalo kuyoze kuyophela usuku. Bafowethu asibuye kule mthandazo, asibuye kuleza inkonzo zokuzila ukudla, asibuye kuleza inkonzo zokunyuka siye entabeni. Ngiyazi manje sekunama revelations amaningi ukuthi hayi isidingo sokuya entabeni asikho, kodwa bafowethu sike saphila, samphilela uNkulunkulu sisahamba intaba, sike sayiphilela into kaNkulunkulu sisahamba intaba, simuka intaba siyothandaza. Enye into esibulalile bafowethu ukuba nolwazi oludlula ulwazi ngoNkulunkulu. Enye into esibulalile ezibandla likaJesu ukuthi sikhahlela izinto esikhule ngazo, sayikhahlela sazibeka eceleni izinto esikhuliswe ngazo nezinto nathi esikhule ngazo. Ungawukhahlela kanjani kodwa umthandazo uyinto okhuliswe abanye bethu bacelwe emthandazweni, kwakhushwa kuyintaba bayocelwa eintabeni kuyothandaza ukuthi ngicela ungibusiso ngomntwana. uNkulunkulu esemazulwini wathembeka. Namhlanje yithi esishaya intaba, yithi esishaya ukunyuka intaba siyothandaza, yet yizo lezi intaba esacelwa kuzona. Bafowethu asibuyeleni emthandazweni okuhamba intaba okuzila ukudla. Sikwisizini la khona ingekho enye option ngaphandle komthandazo. Sisesikhathini la khona as a church of Jesus Christ ingekho enye into, it's either it's God or nothing. Asinayo enye option bazulu bami ezibandla likaJesu, umthandazo kuphela. Uma singayeki ukuthandaza kuningi okuyomoshakala bafowethu, kuningi okuyomoshakala. Can we be that church bafowethu engekho yinhle ekukhulumeni ngomthandazo kodwa ethandazayo? Because sometimes we are good, sibe nama revelations, sibe no 7 keys of prayer, ban of prayer, njalo njalo zonke lezi zinto sikhulume ngazo, sibe bahle kukhulumeni ngazo, but mase kumele sisipracticalize. Uthola ukuthi akusizenzi sibahle kuphela emazwini ngokukhuluma kumthandazo. Bafowethu, this is a national cry. It's a cry for the church. Can we go back to prayer bafowethu? Sithandaze, sibe yibandla lomthandazo nothi ngamazwi kuphela. uNkulunkulu siyamkholwa ke nakulonyaka ukuthi uzosithwala bafowethu, uzohamba nathi indlela yonke unyaka ka2026 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Can you just pray nje as ngisazo introduce amanye ama programs esisazoba nawo ezintsuku iqhubeka. uJanuary suqalile, sizoba namanye ama programs esizowaqhuba ukufezekisa icebo likaNkulunkulu. Baba wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, dumo lonke Nkosi lungu lwakho lukufanele nezibongo. uNkulunkulu emazulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Baba siyakuthemba uNkulunkulu nangezimpilo zethu, siyakuthemba nangamakusasa ethu, ifuture yethu. uNkulunkulu wethu engcwele siyakuthemba nangabantwana bethu egameni lika Jesu, siyakuthemba nangemndeni yethu. uNkulunkulu wethu engcwele, ayikho enye impilo ke siyaziyo ngaphandle kwempilo yakho nangempilo yethu kuwena. Baba wethu engcwele, sashada nawe uNkulunkulu namandla kube sibe yilezi zinto esiyizo namhlanje. Asizanga kuwe ukuba sibe nempilo ebukhazikhazi, kodwa sazikhethela wena ukuba sibe nempilo ephephile. Kube ezweni, kubi ngaphandle, siphephile masikuwena. Baba wethu engcwele egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha, Baba wethu namandla, siyathandaza uNkulunkulu wethu engcwele, awusithwale ngalawo maphiko. uNkulunkulu namandla, sithwale uNkulunkulu namandla, ulithemba lethu, asinale elinye. uNkulunkulu wethu engcwele, libranson telebredia lida hasoya. We thank you Father. Oh Shanina Hasia, something's about to happen. Something's about to happen in the name of Jesus Christ. Oh my God. I'm trying to
pin this thing down. I'm trying to pin this thing down. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bafowethu uNkulunkulu Kinima santelebe besuya libro sentelibra sotokolebre hedia lando kushanteli bahasuya lidasa kelebreke dosto kolibandia lidahasaya libro kushantalamandi nina sontokoya libro kondo selidandia lidahasaya karante kelebreke dosto kolibrandia lidahasaya lindo kushantalamandia lidahasoya parete kelebehesoya. We thank you, Father. We thank you, Lord. Ngegama likaJesu. Siyabonga uMngcwele. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Holy Spirit. Lord, bafowethu, ngicela ukuthi sihlangane nalaphana eSoweto Meadowlands. It's going to be a day of prayer. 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 I invite you all egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngomhla ka-31 January sizobe silapha eSoweto eMeadowlands. Ngomhla ka-2 May sizobe siseDurban eMkhumbane. Sizobe siseDurban eMkhumbane. Sizobe sinabo Bishop Pierre Ciliza, Bishop SP Ndlovu. Inkonzo kamoya. Outpouring of the Holy Spirit ngomhla ka-2 May. Odwa sila la eMeadowlands ngomhla ka-31 January sizobe sinaye umpostoli uThiphi Ndaba, sizobe sinaye umpostoli baba umfundisi uMbatha, sizobe sinaye umpostoli uEsvin Nxumalo all the way from KZN, sibe naye umpostoli oyobe esidudula ngomthandazo uApostoli Ndandabo all the way from Cape Town. Sibe naye bafowethu konakele kakhulu. Ngiyacela ukuthi sibonane laphana ke khona laphana eSoweto eMeadowlands. Bafowethu uNkulunkulu makabe uNkulunkulu malidunyiswe igama lakhe. uJesu uKristu inkosi yethu mayimbusise lapha emakhaya inifihle kusemthandazweni wethu. Ngiyacela wonke ama-intercessors akhulekele lenkonzo ayibeke emthandazweni yabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela bafowethu all the intercessors, bonke abalindi bebandla nabo bonke abaprofethi, ngiyacela bathandaze basizwele enkosini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.